igazi enamayipsi, angikhathali usebenza umsebenzi ongakanani, angikhathali ungayikhansela, angikhathali ungawuthisha, angikhathali ungayizinto zonke, kodwa uNkulunkulu umuntu othile, umuntu ongenavelu, umuntu elingakuthathi notice iBhayibheli. Why? Because usolile uNkulunkulu wabantu basemzini sizothi sibuyela uNkulunkulu. Umuntu othile noma ngabe mzito waziwa njengesikhulu esingakanani, kodwa uma ngabe ungekho uNkulunkulu, umuntu othile uzibona ukuthi umuntu uyaphenduka into engelutho, kade eney'moto ey'nkulu, kade akhe umuzi omkhulu, kodwa mzwane kuthiwa ufile. Ila ukuvela khona ukuthi kahle hle lo muntu uwumuntu othile. Haleluya. Noma ngabe ukuthi uma uqhamuka uphakanyiswa izandla, kodwa mhla usufile kuyavela ukuthi wena umuntu othile obedrayiva imoto enkulu, kodwa mzwane usufile uzogibela ihlahla lomlahlankosi. Jesu. Iy'ngane zakho zizofike la ufele khona, zifike zikhulume zithi siyakulanda, sihamba nawe, hamba ngaleli hlahla, kade udrayiva imoto enkulu, kade uyinto enkulu, kodwa mhla usufile ugibela ihlahla lomlahlankosi, ugibela into edliwa izimbuzi, wabantu basemzinto sizothi buyani, buyela kuJehova, sibe namagama. Umuntu othile sikulandile, sihamba siyeka. Lo muntu akasakwazi ukuhamba, kade edrayiva umuzi. Lo muntu uyena owehle wenyuka wayofuna isayidi, uyena ohamba eguglisha efuni umuzi odayisayo, uyena ohamba wayosho ukuthi anongibikisela uma esefile asambe. Angiphathi-ke uma sebephethe imbuzi nekhandlela eliyelo. Akithi ikhandlela eliyelo ikhandlela elisho idalo zakomalume, into esho into ehamba nesithuba. Akithi phela abantu abahlolayo ingakho kuthiwa izinto zakho yiphethe kangaka, kodwa kunesalukwazi esisodwa sakho wahle kunesalukwazi esisodwa komalume esikuvikelile. Nkosi yami. Uma sebefika esangweni, ikhandlela eliyelo, ikhandlela elimhlophe, ikhandlela eblue, ikhandlela egreen, elibomvu baliphathe, just in case kukhona isidalwa sale ekhaya singasizwa nje kahle, elingayizwa indaba yethu, ukuthi noma nje usuthi wenza izinto kube khona nje leso sidalwa sithi hayi asimncishe umsebenzi. Ngeke ngibone lo mfana ku TikTok lo, asimncishe umsebenzi. Haleluya. Bekhuluma lapha emsamo esangweni, sizongenisa ekhaya lo muntu uyena owakha lo muzi, kodwa mase sefile akawazi umuntu othi baze banenhlanhla abantu basemzini. Akithi thina sizonifunela igama, thina sifuna ukuthi phela lemvuselelo sizoni introduce kubaba ongashiyana. Haleluya. Haleluya. Amen. Umuntu othile. Funda wathi uJesu watheleka phakathi kwezigcwele imali. Awuqale uJesu wathi, uJesu waphendula wathi, umuntu othile wehla eJerusalema eya eJeriko. Wehla. Bonke abantu abasuka kuNkulunkulu bayehla. Haleluya. Wehla.
umuntu othile wehla esukaphi eJerusalem esukaphi eJerusalem akithi Jerusalem lakhiwa amagama amabili lakhiwa igama elithi Yeru elisho ukuthi the city plus Salem osho ukuthi peace. haleluya Wehla esuka endabeni edolobheni lokuthula wasuka edolobheni elingenakuxokozela wasuka edolobheni elingenazifo wasuka edolobheni elinokuthula Paul sinokuthula kuNkulunkulu ngoba bakhona nokuthula kodwa ukuthula banako bagcwele ukuxokozela kodwa kubantu balendlela banokuthula siba nokuthula noma imali singenayo kodwa empilweni yakho kube khona ukuthula ungenalutho kodwa kube khona ukuthula esinibizela kubo wasuka edolobheni lokuthula Yerusalem lithi iBhayibheli wehla ngoba bafowethu wasuka uAdam lumuntu othile bafowethu uAdam wasuka wehla esuka eJerusalem yes waya eya eJericho okay waya eJericho iJericho uma ufunda ngeJericho kuthiwa into ongayifanisa nenyanga inyanga bafowethu ifike ithi full moon angisho full moon kaBread haleluya angithi inyanga ifike igcwale isuke inyanga ibo half inyanga ibe quarter uthi uyayihlola inyanga isincane isikucazana elincane wasuka edolobheni lokuthula noxolo wehla egijima eya entweni emehengo kube inkulu kanti ngakusasa uzothi uyibheka iyancipha hayibo uthi uyibheka isinciphile isiphelile usuka entweni enokuthula bafowethu abantu basemzinto siba nokuthula kuNkulunkulu asiyazi thina lento yokuthi uvuke ngo12 hayi ngoba uvuka ngo12 ufuna ukuvusa ukuthi uyathandaza kodwa uvuka ngo12 ngoba njalo lekhaya kunento egibela phekweni kahle hlele ikhaya yayizwa lento ifika uyizwa iseza haleluya kodwa mase kuJesu bafowethu siba nokuthula haleluya bathi abantu bekhala left and right mase kuJesu siba nokuthula wayintweni imihehile eJericho yes ma watheleka phakathi kwezidwelegdwele wabafowethu wasuka edolobheni lokuthula noxolo waya eJericho uma ifika eJericho lithi iBhayibheli watheleka ngoba izinto bafowethu ifika ihlezi eminyango kini umbhulelo ufika ukulindile haleluya haleluya Amen. izinto ifika zikulindile isalukazi sakini sakomalume wakhe safa kudala ufika sikulindile Sintana mntanami kade ngahlala ngifuna ungenzela iladi haleluya Koko babengakwenzela ingani bonke labantu wesa ufika zikulindile watheleka phakathi kwezigcwelegcwe lendoda uthi mawufunda kuthiwa yayihamba on a bloody way
indlela ehamba ngayo ngazathi eyibhaliwe ukuthi akuyibuya. Hallelujah. Amen. Kwakuyindlela yegazi. Bonke abantu abangasindisiwe bahamba indlela yegazi. Hallelujah. Amen. Watheleka. Senjani? Watheleka phezu kwezigcwelegcwele, ha, zamhlubula izingubo zamshaya. Okay, ayiqalanga njani ndamshaya. Hallelujah. Zamhlubula izingubo, Okay, zamshaya. bafowethu, bonke abantu abatheleka phakathi kweyigcwelegcwele baqale bahlutshulwe kuqala izingubo, ngoba mawugqoke lento kaNkulunkulu awenzeki ukuthi zikunethe zikushaye, ngoba kahle hle bafowethu sazalwa sembethe. Awutshele umuntu oseduze uthi ngazalwa ngimbethe. Ngazalwa ngibethe. Hallelujah. Sinengubo